Ubaba bahlale nabantwana. Ubaba benza imisebenzi yesikole nezingane emakhaya, phecelezi ama-homeworks. Akubona umsebenzi womama kuphela. Kuyamhlukumeza umama ukuthi wenza ama-homework ngala. Uyapheka ngala. Uyawasha futhi lapha ngoba ngekusasa uyangena. Indoda ihleli ifunda iphepha noma iBhayibheli. Isenza ukuthi spiritually prepare inkonzo. Ayibamqhaza la ekhaya. I-abuse le. Naye lo nje obehleli phansi, naye uphume emsebenzini njengawo. Akube khona ukubambisana. Ukuhlukumezana lokho. Ungabi khona iqhaza ongalibamba. Izingane zonke zibuza homework kumama. Ngenze njani kulana? Ngenze njani kulana? Nawa amabhodo ayasha ngala. Unkosikazi uyedwa. Uhleli nje windoda. Ngiyathanda nje ukuthi kube khona into yokulekelelana. Ngoba amadoda kufanele protect abantwana abangabahlukumeza. Amanye amadoda sizwe indaba ezimbi nezisabekayo. Esicela uNkulunkulu asisize kuzona. La madoda edlwengula ngisho izingane zawo. Akufuneki lokho akukuhle. Akuthandeke enkosini. Umoya wenkanuko kufuna siukhulekele. Sukususe ezingeni eliphezulu kabi. Suzubambe nezingane ezincane uyindoda. Kumele ubaba afikele abantwana, adlale nabo, bakuthembe, wazeke ubaba othembekile. Noma ngabe ingane yakhe ingane yentombazana uyigeze, kodwa hayi ukuthi ungabe nenkanuko ngayo. Ingane yakhe yomfana uyigeze, hayi ukuthi ube nenkanuko. Ngoba nezabafana kuvela amahlaza amabi ukuthi ziyalalwa nazo. Zilalwa umalume, zilalwa obhuti, zilalwa obaba baso. Akuhle lokho. Kufanele siushaye lo moya ngayo yonke indlela ngegama likaJesu.